ngaqala enkingeni usuku ngene kuzo angena besembela wena amele ukuphakamisa akangena besekushiya enkingeni ephungena beselinda wena alindele ukuphakamisa akubeke endaweni ephezulu. Hey, uJesu ngengaqala enkingeni usuku ngene kuzo angena besemela wena. Hey, amele ukuphakamisa akangena besekushiya enkingeni ephungena beselinda wena alindele ukuphakamisa akubeke endaweni ephezulu. Khumbula mawusenkingeni abangane bayabalekela nesihlobo beseyisuka kuwe, kepha uJesu thatha istep asondele kuwe akagcini ngokusondela kuwe, kepha uvele akubambe ngesandla abese aphakamisa akubeke endaweni ephezulu.